lapho atholakala khona, kodwa amandla atholakala kuphela ngokuhlala kuye. Nkosi yami, bangeza ukuzobonga inkosi asho bathini inkosi yaseKalvari imenzeleni ngoba lithi iBhayibheli onendoda
indodana unofakazi ngeke kwenzeka ukuthi ube nendodana ufakazi bungabibikho ngoba kuningi lapha sise khona kwesinye isikhathi ziningi izinto besizithanda kodwa yena wasilanda manje ngaleyo ndlela ufakazi bukhona. Oh Nkosi, ngiyacela nje oyedwa uyona iphositini akathi kuzobonga inkosi afakaze egameni lenkosi.